Ungizwe Mchunu uthi umehlula ngakho konke uTshatha. Sanibona nginamukele khona la kwi-Prof Daily channel enilethela zonke izindaba eziphuma phambili. Owayengumsakazo woKhozi FM Ungizwe Zulu Chama Mchunu uzithele emabhinceni ngokugxibha owayenguzakwabo kuwo lo msakazi uKhathide Tjatha Ngobe. Ungizwe ukhulume ngoTshatha kade ezochaza ngomsakazo wakhe womphakathi Ingizwe Mchunu online radio station television esisakaza khona la ku-YouTube iSelect Africa TV. Uthe uTshatha njengomsakazi amehlula ngakho konke. Ngisho ngamfanele manje uKhathide uzokutshela akekho umuntu obaluleke empilweni yaKhathide okwedlula mina. Ngiliphethe ifayela lakhe. Akekho omazi njengami. Ngokomsebenzi wakhe ukuyeke okweBhayibheli nenkonzo. Uqhubekile washo kunye futhi okuningi ebekubhaliwe khona lapha kwiSolezwe nobe akushilo khona lapha kwi-interview yakhe abe nayo ne-Select TV, Select Africa TV. Thank you guys. I'm out.